Siyawamukela ku-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi wenze lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Alright mlaleli wami, njengamanje siphethe u-anonymous wethu ohlele silethela ezimnandi mfowethu. Usiphathele namhlanje. Ngiphathele insizwa eyaziwa kakhulu ngomzala enkundleni zokuxhumana ekuyiyona ehleli silethela amazwi anothi. Nginokusho ngithi mina umlaleli mawukuthi ulandela le channel ufuna ukuyilandela ngeqiniso, wenze sure ukuthi uyasubscribe, ama video uyawalike ukuze sizokulethela zonke izisuke ishisa ngalezo sikhathi. Ungangeni umujahile ngoba angeke uzusabuyela kwamlungu. Sale nje usubekezela ulalele nangumzala ekulethele ezimnandi. Lamazwi abaluleke kakhulu ngani zakwethu noma singasaye efasikeni iwola wayesikhombisa ikakhulukazi kubafana besilisa lapha nabathola iyale singababona abafana abasebenzayo, abafana sebethola ithuba lokuthi bephusha impilo. Umzala uyala zona insizwa njengamanje uyayinika isithwalo noma uyinikeza amandla ukuthi ngampela ukuze uphumelele kuyoba kanjani kuwena. Isiphi isinqumo kumele usithathe ukuze izinto zakho yikhanye ibukeke kahle. Umzala ke lo bafethu ekuyena siphathela amazwi amnandi asiwathozele. Sondela mzala. Mana phela mthufela kakhulu. Mayela. Kunento abantu abangayazi mzala. Uyabona esikhathini samanje into okufunza ngabe siyayenza ama challenge right. If we do challenge ma TikToks ku right. Awucabanga ukuthi ngeke kuze kube mnandi noma wenza i-challenge ukuthi sikubone ulasha igrosa uyihambisa kumama uhambisa kubaba uhambisa ekhaya ubone ukuthi ngeke kwathole nama likes. Ucabanga ukuthi ngeke kwathole nama likes uma wenza i-challenge yokuthi mfowethu sikubone ukuthi unendlu kini kini unenkomo umfana kini wakhile umuzi wakeni ulungisiwe buka nje umuzi sethu uzwa umuhle kanjani. Kodwa manje khona umfana osebenzayo one payslip akanayo imoto akanayo umuzi akanayo ngisho unkosikazi, khona umuntu oyi-security, khona umuntu owu-car guard, khona umuntu osebenza e-car wash. Ngikhuluma abantu mfethu abahola into engekho yezwa, kodwa labo bantu banama-assets amaningi. Ngiyacabanga lonto leyo guys. Uba mhlambe ukhona nomfana eke okumbone njengo Oscar Mbo. Yabo Oscar Mbo? Oscar Mbo he bought a car Legend 50. Bathi baba ngaphuma esendeni lakho ngiyabonga nansi imoto ngicela uenjoy. Babona abantu iSouth Africa yabona, but thina sifuna ukwenza ama challenge angenasidingo mzala. Sifuna ukujabulisa impilo, sifuna ukujabulisa abangani, ukujabulisa abantu ukuthi mina ngigqoka iPuma, mina ngigqoka iAbita, mina ngigqoka iBrenoot. Kodwa ekhaya bajabule ngawo. Awucabange nje mzala mathoki usokushoniwe ekhayini noma kushoniwe sefanele siye ekhayini. Yini sofike singeneke ungenayo ishindle. Ngonanga ishindle. Awuna ngisho imbuzi, awuna ngisho inkomo. Awuna mbuzi, awuna inkomo, awuna makoti. Kodwa awuna makoti. Awuna ngane. Ugqoka isicathulo sika 10,000, 15,000. Ngeke mzala. Unamakhavela awu5. Uqashile ehlala eThekwini awuna ngishindle umuzi oqondane nawe. Mina ngeke ngithi i-challenge ama challenge kufanele siwadlale ukuthi sondla abazali. Uma ufuna i-challenge awukuthenga igrosa nje. Thenga igrosa ugcwala inqola. Thenga inyama. Thenga inyama. Bedle ekhaya sibone ukuthi nansi i-challenge esifuna ukuthi uma umfana usinika i-challenge esiyibonayo nathi. Uyabona? So manje manje wenza i-challenge ufuna ukuswenka. Thina mfethu asikwazi ukuswenka. Izimo zakithi ayifani. Yes, izimo zethu njengoba sikhula ayifani. Thina mfethu masithola imali emakhaya kubhekwe thina. Manje wena ungcono ngoba wena wasetshenziswa abazali unefa. Asikwazi ukwenza lokho thina. Yabo, abafana abasakhula mzala bayazi lonto leyo. Umfana wazi ukuthi mangabe ekhula fanele methola imali ethenga iPhone. Ufuna umfana mangabe ekhula ufuna ukugqoka yena adle isidwebe. Thina siqoka ngoba singazi size silithola ithuba sisezingane sasamukela okukhona. Sho mzala bavisha ukuthengisa inkwa lapha. Abazazi izinto zemalini. Abafana abazazi izinto zemalini. Labafana basakhula mzala abazilutho. Awucabange mzala mathiwa ekhakeni kufika kunomcimbi fanele niyohlinza akazi ukuthi uhlinzwa kanjani. Umfana ongazi nokuthi mangabe thiwa akayoshisa impepho akakwazi ukubiza ubaba wakhe, akakwazi ukuthi umkhulu uzala ubaba wakhe ubani, akamazi ukhokho wakhe uzala umkhulu ubani, akazi lutho, akazi sho udenge izinto lokubeka kulo impepho, ukuthatha amalahlo wabeka ubeka impepho. Umfana ongazi ukuhlinza unje umfana loyo. Abafana bakhulayo mzala, abafana abangani benu.
Kukhona gazi lami. Mina Mzala ngifuna i-challenge engayisani phambili. Mina mosachomela mina ngithi uyaswenka, uchomela mina uba minga, ungayibambi ingane as much as you can. Mina ngutshela ngami mina ekhaya mangifika ngiyahlonishwa, angiphakamisi. Ekhaya bangihlonipha ngoba imisebenzi engiyenza mina mangifika ekhaya ngigumule yonke lephume ngigqokile. Ngene esibayeni ngiyohlinza, gqoka amatatana, ngihambe ngiye entabeni ngiyogawula. Khona umfana ongawazi umthombothi. Khona umfana ongawazi umnqandane. Khona umfana ongawazi umngamazi, hlahla zomngamazi akawazi. Kodwa uthi wena umfana azogala amantombazana. Kukhona gazi lami. Azovelela. Kunzima. Kukhuni. Thina Mzala sikhule sisokola thina. Safundiswa. Yezwa. Mina mangifika ekhaya ngithatha isikhwama sports endlini yangenhla. Bebike ekhaya uthi hayi usefikile. Bomsindazo umqombolo sokho njengohambokazi. Sikhumbe sidala sahlula beshusa soshuka emampondweni. Kubizwa omkhulu bakithi. Kuthiwa sengifikile. Kube chithwa igazi, chithwa imbuzi. Kubekwe lapha emsamo behle abadala bephuze bexoxe kube mnandi. Kuthiwa hayi lona asimnika imoto yesithathu. Ungibuza sengivuye imoto yesithathu. Kuthiwa nginomuthi. Anginamuthi. Khonza idlozi lakho. Ulihloniphe, ulihlabele, ulihloniphe, uliphe ukudla. Baphakela abadala baphuze bahle basuthe. Hamba olala phansi komthunzi bethi lo sizophila ngayo. Mawunenkomo uthenga inkomo ekhaya, uthenga imbuzi. Ekhonza idlozi Mzala. Asiphumeleli ngoba sinemithi noma abantu bethi sithwele. Nginakekela umsana. Lokhu okuncane sinakho Mzala. Sisazoba nakho, sisazoba bukhulu. Mina Mzala ngelinye ilanga ngizwa ngikhuluma emsakazweni. Ngizwa ngikhuluma ukhozi na FM, ngizwa ngikhuluma eGagasi. Ngizwa ngikhuluma umzathi bane. Lento okuthanda ekhaya ebalekile Mzala. Ikhaya Mzala yazi lifana nani ekhaya? Ikhaya ngalifanisa nanje. Ikhaya lifana nendawo yakho yokusebenza. La usebenza khona Mzala fanele kuhlezi ku clean. Umuntu ofika yakwazi ukubona ukuthi hey cha lo muntu ohlala la office lazi la clean. Nasekhaya mase kuvakashela fanele sazi ukuthi siyakubuka umjikes. Makubuka umjikes fanele sibone umjikes njengoba siphila naye eThekwini ethenga inyama, egqoka iphuma, ehamba ngaphathi ifone ukuthi ekhaya kunjani. Ilento abafana fanele sifundisa. Iwona ama challenge la ufanele sowadlala. Kuma TikTok lawo le Mzala njengoba niposta nini. Kufanele sidlale leyo nto leyo. Uma ngabe umfana ehambe ekhaya, kufanele ucace ukuthi usemakhaya. Ufika nesinkwa, ufika no plastic ekhaya. Ifunde leyo nto ukuthi uma umfana noma uyingane, ufika no plastic ekhaya bedle bejabule. Manje ufika nesikhwama. Uyahamba usuyagitsheza ubuyele. Ngathi uvakashile ekhaya. Hayi. Mose ekhaya Mzala uvakashile sokukini. Mina ngitshathi Mzala amantombazana azogana manje, azogana abafana abangazilutho. Tshela mina usazongena isigebengu sibakhiphisa imali endlini sithi kukhipana imali bakhiphisa imali abanike abafana bamanje abazilutho Mzala kodwa ke ayi ngikho la bengutshela nje Mzala wami ngoba singafiki cha ayezwakala amazensiza lana mangabibeka ngalolu hlobo umlaleli wami noma ngabe usekhaya noma ngabe ukuphi enza sure ukuthi uhleli nathi lana and uyasubscribe uyashare uphinde ucomment asigcini ngokulethela indaba ezisuke ihamba phambili noma igama ezisuke zenzekela ngalo sikhathi siyakushare nezinto ezifana nalezi uzokhumbula ukuthi kunama video amaningi sesiwashareile nabantu futhi aba-inspirekile ngawo masithi baba-inspirekile sisho abantu ekuyibona abagcina besibona isidingo sokuthi behlale kule channel ngoba akuzona lezi indaba enigcina nithi zamanga sindethela zona kodwa nezinoju nezibalekile kuyizona ezokuvuselela zikuvusela ukuthi usewumuntu sadinga ukuthi uqhubeke nempilo yakho sisuka seyifakile khona la uzohlalelana ungasubscribe mlaleli wami usekhaya engabuya like njengamanje lapha na comment section usho ukuthi ngempela amazwi amzala wena uwezwe kanjani mina ke angiqophe lezozo bekuphathela lona uhlelo lakho ke uyena Mathindo acaba izinto mzimqamela amehla akha amanye baqomela imali ukuthi bwazi ngana ngathi ahlangana kwe comment section ngiyabonga ithuba.